Sanibonani ninjani, welcome back to our YouTube channel. Today we're speaking about Isencane Lengane edlala kwi-Moja Love TV, and then we're speaking about uThando Dlamuka kanye noSiyacela Dlamuka. But bese South Africa ke sebedinwe bagana onwabo bazithathela umthetho ezandleni zabo emva kokuthi kulokhu kudlala ama-episode elandelana, iqephu zilandelana lapha kuMoja Love. uSiyacela ekhombisa indlela angamhloniphi ngakhona uThando nendlela amhlukumeza ngakhona. Kugcineke lapho uSiyacela futhi ukhombisa nokuthi nabazali bakhe labo mama abashiye asala nabo amakhosikazi aDlamuka lawo amane nawo ngokunjalo akawafuni futhi akawahloniphi. Sizikanika ikhathi omama bekhala ukuthi uSiyacela akabahloniphi ngoba phela kuwukuthi abamzali ngoba uSiyacela uma wakhe yena washona, kanti kwathi kusenjalo kwaphinde washona noDlamuka. Asiyibuyisele eceleni ukuthi yini Isencane Lengane. Isencane Lengane ishow ephakathi kwabashadikazi abasebancane abakhulele phambi kwethu basoLundi obathi besafunda isikole badecide ukuthi bayashadana. Kwathi bagcina beshadane ngempela ke, kodwa ke ngaleyo nkathi ubaba uDlamuka besaphila kuyena mkhulu baba kaSiyacela obede inyanga aphinda abe umfundisi kade kuyena ode hamba phambili ekuthenini lengane eshade. Wagcina emlobole lendodana yakhe uSiyacela wayilobolela impela yake uThando. Wagcina ke sihlala khona impela esemncane kuya ngokuya uThando azogcina sesiyekile isikole wakhulela ingane nalengane ke futhi abantu bakakubuka kaDlamuka akasiyakubuka Thando babakhe abasole ngazuthi lengane le eyaDlamuka uqobo lwakhe kanye eyakubuka kadadewabo wengane ezalwa uDlamuka ngoba bathi uSiyacela ingane ayifani naye. Ising story leso following ilanga. Kodwa ke izikhathi Isencane Lengane ebuya uSiyacela kuningi asekwenzile kuThando ukuhlukumezayo okusobala, kodwa iMoja Love ibuke ngathi iyakubhebhethekisa lakho ngelilanga sekesamuza uSiyacela ithi kuThando ufisa ukumshisa ngemoto, amqhumise ngemoto nje afe impela. Agcina ngalapho kule episode yokugcina nje bivelile uSiyacela uphethe imvubu uzobatshela ukuthi bonke abathula ngakhuluma nabo ukuthi uyakhuluma omama abatshela amazwi aqosheme. Abantu bakhala ngendlela ukuthi uSiyacela akhuluma ngakhona magama akhe aqosheme ngempela. Impela ngifuna mama uthi umwelelele yasho kodwa ngavala amadlebe ngoba nje akakwazi ukuhloniphisa, uyathukana, uyadlabhazela, amtshela uThando ukuthi akayilutho, amtshela ukuthi umfazi akayilutho ezela ukuzozala la. Yena ufuna ukuthatha umfazi wesibili futhi uzomthatha umfazi wesibili. uThando unamabele guys, but on a serious note, Siyacela is toxic. Siyacela is very toxic. Siyacela akahloniphi. uSiyacela akamazi umuntu wesifazane. uSiyacela akamazi uThando ukuthi uma wengane yakhe. uSiyacela akabazi labo mama ukuthi bayamzaba noma bengamzali kodwa egcineni basele naye badala. Ifike ukuthi akafuna ukubahlonipha ke ngoba abamzali akabahloniphe ke manje njengokuthi nje ibona abantu abadala basekhaya, okanye abahloniphe njengokuthi ibona abantu bangaba umzali wakhe egcineni. Akayeke ukuthi omamncane nomamkhulu bakhe kwashwacima bangaba umzali. Okay, iSouth Africa ke siyahamba ke yobhalela ke ezokusakaza yasho ukuthi hayi ingeke impela engazothi sina sesikhathele ngikubukana nalento le ngoba asiyibona imfundiso eqhamuka khona okanye sithini isifundo esiqhamuka khona. Bagcina ngayo laba bantu le babona batheka noMoja Love bawutshela ukuthi cha ngeke nina ngazuthi nje nazele ukuzosihliphisa singabantu abamnyama in a country where iGBV inkulu kangaka sifundisa ingane kulesho. Siyacela iMoja Love izifanele nabo. Siyacela vela iMoja Love okusalayo nisazoyibuka, thina siyafundisa la ukuthi lezi zinto ziyenzeka, asiyiboni into wrong. Bavele ba-defeated abantu base-South Africa ukuthi kodwa ngempela iMoja Love iskila ligodalini ibatshele kahle nje yathi nje ishow ayindawo. Sekusenjalo ke wonke umuntu emingenyawo ebhukulile ekhulumela uThando noThando vele wathi forever yena uSiyacela waposta uSiyacela wathi nje sithandwa sami. Wabe waposta uThando wathi ngilandeni kangisaganile. Wabe waposta uThando wathi mangabe nithi asihambe kuMoja Love nizosondla na. Now ngobonakala ukuthi cha uThando ake kayindawo ngoba yini bayaholelwa lapha. uThando akafundile wayeka isikole phela njengoba ihlela kaDlamuka uhlalela yona le mali le. But now the question is iyodlala ishow azashone yini na ngoba phela njengoba engena backup nje engafundanga ngasiqedanga isikole engafuna ukuthola umsebenzi engafuna ukuthola lutho
izothi wanto kaThando. Kodwa-ke uThando ubuyasho ukuthi akasamthandi, siyacela sho sihlalele lento. Abanye abantu baqhamuka nama-suggestion ukuthi akwenziwe into ekuthiwa spin-off, uThando athole yakhe ishow mhlawumbe ebuyele ekhaya kubo-ke ehlala nomndeni wakhe-ke nawo ozibhedelayo ohluphelayo mhlawumbe ngangcono. But-ke this is where we stand. If you were concerned about uThando isencane lengane, uThando noSiyacela hayi bathe bona basazoqhubeka nje. Thando yena akayibona indlela uSiyacela mphatha kabi ngayo, akayiboni inkinga, kanti kanjalo nabantu be-channel bathe sisazoyimbuka nje uSiyacela ephethwe induku ebhaqaza uThando akade soyenza. Guys, please make sure you subscribe and you leave a comment. Kodwa-ke ake sixoxe-ke wena ucabanga ukuthi uqinisile Thando ngempela, kodwa-ke mingabe nje wasithi akayeke Moja Love akayeke. Bene socela sithi imali bazoyithatha sizobondla se-South Africa. Ubona kanjani wena?